Masterizer. Sanibona senibingelele futhi ku-part 2 wethu weseries yethu Agent Kim Reactivated. La esiqala khona ngokubuyela emuva ngo-2008 sibuka impilo eyayiphilwa uKim, la esithola khona ukuthi abanye abaholi bey'gebengu ababeyingozi besatshwa kakhulu kodwa bashona ngokulandelana endaweni yase-Singapore nase-Hong Kong nase-Japan. Okuningi kwalokho kwaku-organizwa uYong Seon owayisekela lika-director we-Southern Bureau. Naye sithola ukuthi wayeyingozi kakhulu waze wanqotshwa enye i-agent yase-North Korea. UKim siyathola ukuthi wayethunyelwa ukuyobulala yona le ndoda uYong Seon. Leyo mishini yadala ukujahana kweyimoto igijima ngaphakathi kwethanela, kanti ngaphambili yayicushiwe vele imoto yetarget okwayenza yagenqeka. uKim waphuma lapho wadubula wonke ama-bodyguard nama-security ayigadeyo noYong Seon. Wafika wamthatha iphila yena uYong Seon, akangambulala, wamfaka emotweni, udriver naye wawukweqa naye umngcele wase-North Korea. Esewelile umngcele wawuphosa imoto emfuleni ukuze acishe bonke ubufakazi baleyo operation. Ngakusasa ekuseni kwatholakala iy'dumbu zamadoda amabili ezayintanta emanzini. iNorth Korea yahlonza lawo madoda njengamadoda afile. Naleyo case bavele bayivala baqeda ngayo. Ngokwaleyo information uKim wayeseshonile ngoba kwakuyiplani yakhe vele leyo, ngoba wayeplani ukuthi anyamalale ahlukane nayo yonke leyo mpilo yokukhohlakala kade iphila. Ngesikhathi kwenzeka yonke leyo nto, unkosikazi kaKim uYojin wayekwi-labor esibhedlela eseyinhlungwini zokubeletha kanzima. Wakwazi ukuphuthuma wafika lapho uKim. Udokotela watshela uKim ukuthi iy'ndaba ezimnandi ukuthi bathole ingane yentombazane, kodwa iy'ndaba ezibuhlungu ukuthi unkosikazi kaKim usesimeni esibucayi kakhulu, angashona nokushona. uYojin unkosikazi kaKim watshela uKim ukuthi yenza njengoba wawumtshelile ukuthi uyishiya phansi le mpilo yokuba yi-killing agent. Ethi ngiyashona manje, ngizocela ukuthi unakekele indodakazi yethu, igama layo ngiyiqamba lona uMin Jin. Ethi ngicela Kim uzame ukuthola umsebenzi, uphile impilo eqondile, ihlukane nokubulala abantu. Waqeda lawo mazwi uYojin washona. uKim wahamba same time wawuresigna kuleyo agent ayisebenzela, kodwa ama-superior nabaphathi bakhe nama-colleagues akhe banqaba, bemkhomba ngesibhamu bethi ngeke badedele i-agent efana naye, imani ihambe kalula kanjalo. Ngesikhathi uKim ebatshela ukuthi unendodakazi kufanele ayikhulise futhi ushonelwe nangonkosikazi, uKim wakhomba umphathi wabo ngesibhamu ekhanda, wabatshela ukuthi mina nginganidubula nonke nginibulale nonke maniqhubeka nokunginqabela ukuthi ngiyokhulisa ingane yami ingasenamama. Ethi uKim nginenzele kahle wonke umsebenzi wenu, ngenza sure ukuthi ngiya-avoid ukuthi ngiboshwe nokuthi ngibulawe. Ethi wonke nama-mission ngiwaphasa ngendlela kubanga khona ngisho ugcobho owodwa wenza ukuthi silandelwe amaphoyisa. Ethi futhi umsebenzi wenu ngiwenze ngendlela, ngangacomplaina, ngenihlonipha, nani hloniphani mina ngikhulisa indodakazi yami engasenamzali, yimina umzali wayo sele. Ukhomanda watshela la madoda ukuthi awehlise ibhamu ngesikhathi esesaba naye ngoba babemazi uKim ukuthi uma ethi into uyayenza wayezoyenza. Ukhomanda watshela uKim ukuthi uyam-understanda futhi uyamkhulula, ethi ukujabulelile nokusebenzisana naye yonke le minyaka. Kusukela ngalolo suku uKim waphila impilo eqondile, ezama ngayo yonke indlela ukuyifundisa ukuthi abe ubaba. Ngenxa yamanye ama-qualifications okufunda kwakhe wakwazi ukuthola umsebenzi wasebhenki ukuze akwazi ukukhulisa uMin Jin impilo eqondile. Kwahamba iminyaka uKim ekhulisa kahle indodakazi yakhe, eyibuka ikhula phambi kwakhe uMin Jin, eyisebenzela kahle ebhenki futhi angekho nowayi-check ama-records akhe ukuthi wake waba yini. Ewubaba ojabulile oyiqhenyayo ngomndodakazi yakhe. Kodwa ukuphila kukaKim impilo nokuthula kulahleke manje njengoba sekunyamalala indodakazi yakhe uMin Jin. Nesitholayo ukuthi nakho kugcine kwenzekile izolo ebusuku. Umfana uNamhoon ubeyihambele ephethe ifoni yakhe, kanti kuzoqhamuka uMin Ho, lesigebengu esisebenzela ubaba kaHyri okukanchan, wantshontsha ifoni kaNamhoon. uMin Ho isigebengu ehambisana nabangani bakhe. uMin Ho wasebenzisa ifoni kaNamhoon for ukusendela uMin Jin imessage kube ngathi usendelwa uNamhoon. Intombazane uMin Jin wafika lapha emva kwesikole la kade ebizelwe khona imessage, kodwa wethuswa ukufica le ntombazane angezwani nayo uHyri nabangani baye ababili bese kuba inqwaba yamadoda ayigebengu. Wafika wasisakaza uMin Jin ngempama embiza ngesifebe esingadingeki esikoleni sakhe. uMin Jin wakwazi ukulwa noHyri wamlahla phansi ngesibhakela, kanti uHyri uzovela avuke nesitina sishaya uMin Jin ngaso ekhanda aqede ngaye. uMin Jin wazivele wopha igazi laze laphuma nangamadlebe, bethuka bonke sebechokhekile bemile bebuka isidumbu sikaMin Jin. Omunye wabangani baHyri wathi uthi ufonele i-ambulance, uMin Ho wamphuca ifoni wathi angakwenzi lokho. uMin Ho wathi sizochaphazeleka sonke ngokufa kaMin Jin, wabadilithisa zonke iy'thombe emafonini namavidiyo. Kwenye indawo engekho kude nalapho kwakunenye indoda kwakuthiwa uMin Chul owayenikeza ezinye iy'gebengu imali ewukheshi yey'dakamizwa edayisiwe, kanti uzoreceive i-phone call ngesikhathi efonelwa uMin Ho. uMin Ho watshela uMin Chul ngesimo esiqeda ukwenzeka
kwenzeka, kodwa uMinchul waxolisa wathi ngeke akwazi lowo msebenzi omkhulu kakhulu for yena. uMinho waphucwa uHyrie ifoni wayikhulumela yena noMinchul. uHyrie etshela uMinchul ukuthi mina igama lami nguHyrie, ngizalwa yilo baba owumnikazi weJewish Construction, igama lakhe kuthiwa uGanchan. Ethi uHyrie kuMinchul ubaba wami angakukhokhela noma ngabe malini monganyamalalisa lo mzimba kaMinchi. Leyo nkulumo yaziwa ibhosi yakhe uMinchul egama lakhe kuthiwa uGolden Teeth. Wabatshela uGolden Teeth ukuthi abamnike wona lowo msebenzi uzowenza kalula yena. Wadrive uGolden Teeth nezigebengu zakhe bayemva kwesikole basifica isidumbu sikaMinchi basithatha basifaka ebhuthini yemoto. uGolden Teeth ekhuluma noHyrie wayehleka ngoba wamtshela ukuthi ngisiza ubaba wakho ngoba ngiyamkweleta. Ngalezo sikhathi bekhuluma uGolden Teeth noHyrie wayirekhoda yonke inkulumo uGolden Teeth ngoba hayi ngoba wayesiza khona iplan ayiphezu kwayo. uGolden Teeth watshela uHyrie ukuthi angamtsheli lutho ubaba wakhe, ethi ngoba uGanchan uzokhathazeka, wena nje vele uyithulele, kodwa nje ngizokwenza sure ukuthi isidumbu sale ntombazane sitholwa umuntu. Mase sibuyela kokwenzeka namhlanje, sigcine uKim eklinya uMinho embuza ukuthi iphi ingane yakhe uMinji, nokuyilapho uMinho wabona khona ukuthi uqondane nendoda erong. uKim wasuka lapho waqonda endlini wawuhloma ngezakhe eselungiselela impi. uKim ecabanga ukuthi kulo msebenzi azowuthatha akasayena umsebenzi wasebhenki, ekumele abuyele kuleya mpilo asayiyeka iminyaka eminingi ngenxa yokuthi bathatha indodakazi yakhe ayithandayo. Wahamba uKim wayoqala emzini kaMinchul ngesikhathi uMinchul negenge yakhe bebhizi bethotsharisha enye indoda yayisehluleka ukukhokha isikweletu sabo. 아니. 내가 적었다. 특양 몰라, 특양? Kwanqonqoza umuntu eminyango ngesikhathi uMinchul ebatshela ukuthi lokhu kudla kade ku-OD. Bathi mabethola ukuthi uKim baqonda kuyena bethi bayomshaya, kodwa wabashaya one by one. uMinchul waphuma ngewindi ethi uyabaleka, kanti uKim ubesevele ecuphile ngokudonsa intambo ye-steel razor wayencane engabonakali eyamkhuba yamqhuzula yamsika uMinchul. uMinchul wayeselimele wayengasakwazi ukubaleka ngesikhathi ebuka uKim eqonde kuyena ngqo. Abangani bakaKim uHansu noJinchul babesaboshiwe ngemva kwesigameko esenzeke e-restaurant la kade bephuza khona ngoba uKim uhambile wabashiya. uJinchul ebuza kuHansu ukuthi ubuwatshelela amaphoyisa ukuthi awangishoke nge-taser. uHansu etshela uJinchul ukuthi ngiyakwazi ukuthi awulamuleki, bengifuna ukuqeda impi. Naleyo mpi kaJinchul nezigebengu yayisitrenda kwi-social media nabantu babekujabulela ukuyibona ngoba baningi abantu emphakathini bese behlukunyezwe yilezi zigebengu. Kodwa leyo video clip eyenzeke eSouth Korea yatrend yaze wafika eNorth Korea ngesikhathi ibonwa amanye amaphoyisa asebenzela kwi-intelligence bureau yaseNorth Korea ngesikhathi bebona ubuso bukaKim ngesikhathi esethi uyahamba babirana nge-facial recognition. Iphoyisa labona lokho lethuka ngesikhathi lithuswa ukuthi lo muntu ekwazi ukuthi washona la eNorth Korea usehlala eSouth Korea. Iphoyisa laphuthumisa lowo mbiko ngokushesha kwi-intelligence unit ye-crime. Abaholi be-military leadership yaseNorth Korea baphuthumisa umhlangano osheshayo ngoba kwakukhishwa umbiko ngoKim ukuthi uyisigebengu esiyingozi, kanti futhi uCommando Jin Woo wathumela ama-agent ngokushesha ukuthi awombulala. Kodwa uGeneral Lee wathi akukwazi ukuthi lowo muntu angabulawa abantu base-South Korea axova izinto khona la eNorth Korea bese yobulawa base-South Korea, kufanele sizibulalele thina yena. uGeneral Lee wakusho lokhu ngokuthi wayazi ukuthi akukho lula ukuthi ungabhekana nomuntu ofana noKim uthi uzombulala, ethi bancane kabi abantu abangakwenza lokho. Ethi uGeneral Lee umuntu obengashaya lo msebenzi kalula uYong Kwang obube yi-agent ebrilliant, kodwa manje inkinga uYong Kwang uswafa. Wathi uGeneral Lee kodwa ngiyakhumbula ukuthi uYong Kwang wayenobhuti wakhe omncane, igama lalowo mfowabo uGang Song, ethi futhi nalowo mfowabo kaYong Kwang uyi-killing agent enomqondo okhaliphe njengokabhuti wakhe. uGeneral Lee waphuthumisa umbiko wokuthi ilandwe leyo ndoda ngoba iyona ezokwazi ukubulala uKim. Lowo mbiko ukufunwa kukaKim wasabalala waze wafika khona kuma-intelligence ase-South Korea. Lokho kwathusa umholi wakhona uGong-chul wethu ukuyotshela amanye ama-agent ukuthi kuthiwa kuzothunyelwa ama-agent ase-North Korea azobulalela uKim khona la. Noma ugovernment wakhona lapha ezweni lase-South Korea wayekuphika ukuthi uKim usaphile, kodwa i-special agent uGong-chul wathi kufanele bazitholele bona kuqala, bazibulalele bona uKim ngoba uhlala la ezweni lase-South Korea, kungaze kufika abantu base-North Korea bezokwenza umsebenzi ngabe wenziwa yibona beyabantu bendawo. uKim wayecwilisa uMonchul emanzini eqhubeka nokumshayisa akafonele labo bantu okuyibona bakhipha umbiko ukuthi ku-abduct ingane yakhe uMinchi. uMinchul watshela uKim ukuthi mina ngisemncane ngisaprotecta ugovernment. uKim wabuza kuMinchul ukuthi ucabanga ukuthi unendaba yena. uKim wavela wahamba wayovula isuitcase lakhe wafica isibhamu ekade sahlala ngoba engasasisebenzisi yonke le minyaka. uKim wakhomba ngaso uMinchul isibhamu wethuka uMinchul esetatazela ethi ngiyakuthembisa ukuthi ngizokhuluma iqiniso futhi angiyona
ngiyona ingane mina. UKim wathi ngoba usungimoshela isikhathi wamdubula umlenze. Waqhubeka uKim wathi mangeke ngathola ukuthi ingane yami uMinG ufile ngeke ngibulale wena kuphela ngizobulala nomndeni wakho nabangani bakho. UKim wabona kungena imessage efonini kaMinchul okuyi-WhatsApp group ngesikhathi bekhumbuzana bonke ukuthi kufanele bavale imlomo bangayikhulumi indaba kaMinG. UKim wavele wayifonela leyo phone number ekwakuyenye yamadoda asebenzela uGolden Teeth. Leyo ndoda yadidiswa ukuthi uMinchul kwenziwa yini afone esikhundleni sokuthi abhale imessage. uGolden Teeth naye wayekhona lapho wathi ngeke kukhona okushaya amanzi la, kungenzeka ukuthi uMinchul la khona ubanjiwe noma uphoqiwe ukuthi afone. uGolden Teeth watshela le ndoda ukuthi ungayiphenduli leyo phone, ivale udelete yonke leyo WhatsApp group chat, ulahle ifone bengakayitrace location, ethi ususe yonke iWhatsApp chat ekhuluma ngoMinG. uKim wayibuka leyo WhatsApp chat idelete phambi kwakhe, wacasuka kakhulu uKim mayibona lokho ngesikhathi sefuna impendulo ngenkani la kuMinchul. Kanti uMinchul ngesikhathi uKim enganakile, uMinchul usebenzise enye ifone wakwazi ukufonela amaphoyisa. Aqhamuka khona lapha amaphoyisa engawalindela uKim amthatha amaphoyisa aya naye police station. Ngaleso sikhathi uHyrie wayengakwazi ngisho ukuhlala endlini ecabanga indlela ashaye ngayo uMinG ekhanda ngesitini. Ubuya khumbula nendlela alwa ngayo ubaba kaMinG uKim ngesikhathi eshaya uMinho bethi uyamvikela. Khona lapho kwangena uGanchan ubaba wakhe ngesikhathi ebuza kuHyrie ukuthi ulinyazwe yini ebusweni. Ethi ngabe uphinde walwa naleya ntombazane yini, waphika uHyrie. uGanchan watshela ingane yakhe ukuthi ingasabi muntu. Ethi uGanchan kuHyrie wena kufanele bonke abantu bakukhothamele ngoba uzalwa yimina. uGanchan etshela uHyrie ukuthi ngisho kungenzekani ngizokuvikela. Emotweni uGolden Teeth wayichazela izigebengu zakhe ukuthi wenziwa yini ukuthi enze izinto ngokuqaphela mawukuthi ubhekene noGanchan. uGolden Teeth watshela izigebengu zakhe ukuthi before uGanchan abe i-construction boss waqala waba isigebengu esasisatshwa endaweni nakuwona wonke ama-organization ezigebengu yena wayehlonishwa. Ethi uGolden Teeth mina into eyangenza ngamvuma kakhulu uGanchan ukuthi wathocharisha iboss yami yokuqala igama layo kwakuwuSokchul eyigqilaza ngamanye amabhodlela afile for ukuthi baba nengxabano ngoba ehlulwe esinye isipani. Ethi namanje akaza ayikhohle leyo nto. Ethi uGolden Teeth kodwa sengiphethe into ezokwazi ukuthi ingenze ngikwazi ukubhekana naye ngoba ngiyirekhodile inkulumo yami nendodakazi yakhe ekuthiwa uHyrie. Ethi uGolden Teeth le recording isona sikhali sami engizoblackmaila ngaso uGanchan. Kusemnyama olwandle khona enye indoda naye i-killing agent yaseNorth Korea iqhamuka ngasolwandle laseNorth Korea ezongena la eSouth Korea. Igama layo kwakuGang Song naye kade itshela uGeneral Lee ukuthi ubhuti wayo wabulawa uKim owayaziwa ngo-Agent 66. Nesithola ukuthi lo Gang Song ubhuti omncane kaYoung Kwang kuba wayesho uGang Song ukuthi ukuza kwakhe la eSouth Korea akezile ngemission kodwa uze nge-revenge okuzoyiphindiselela kuKim owabulala ubhuti wakhe omdala. Ama-contacts akhe aseNorth Korea bamnikeza iminshini eyayizomxhumanisa noJinshu, bam-offerisha nesibhamu nemoto uGang Song. Ngakusasa ekuseni wakhishwa uHansu ejele, kodwa esahamba lapho ngaphakathi wethuso ukubona uGang Song. uHansu wayibuka le ndoda yayifanisa ukuthi lo buso konje ngibazelaphi, wabuka wachitha lowo mqondo uHansu wathi ngcono aqhubeka ayihambela. uGang Song wangena lapho esegqoke njengephoyisa eseyangala kwakuboshelwe khona uJinshu ngoba wayesavalela uJinshu kukhishwe uHansu yedwa. Wafika uGang Song wabuza kuJinshu owayesaboshiwe ukuthi uphi uKim. uJinshu akafunanga ukudedela i-address yomngane wakhe uKim, kodwa uGang Song wakhipha isibhamu wamkhomba ngaso waze wakhuluma uJinshu emnikeza i-address kaKim. uJinshu wayisola ukuthi usedayise ngomngane wakhe ngokuthi wayengamazi nalo Gang Song omfuna ukuthi uwubani. uJinshu wavele washaya esinye isiboshwa singenzanga lutho enzela kusuka isiphithiphithi khona ezokweqa. Okwathi makuqhamuka amaphoyisa lapho uJinshu watshela iphoyisa ukuthi le ndoda ivikwe isifo sokudlekeza komzimba. Laqhamuka iphoyisa lapho lathi liyangena, waphuma uJinshu ebona kuvulekile walikhiyela phakathi lelo phoyisa wabaleka. noKim naye wayesa-interrogator wamaphoyisa emhlaba ngembuzo kodwa akawatshelanga lutho. Bathi maberana i-biometric yama-fingerprint kaKim kwe-notification system kodwa i-system yavele yababuza enye special access code abangeke bazi ukuthi bazoyitholaphi. Amaphoyisa adideka ngoKim ukuthi kanti le ndoda iwubani ngokuthi i-identity kaKim igcinwe kwi-classified category engavumelekile ukuthintwa umuntu. Ngakwelinye isayidi uGolden Teeth watshela la madoda ahambisana nawo ukuthi awagoqele isidumbu sikaMinG ngoba manje sesizoze sinuke isibhuthi yemoto yakhe. Babili bilo ukudlala benganakile ukuthi imini wentombazane isanyakaza. Epolice station ngesikhathi amaphoyisa esamshiyile kancane uKim wabona ifoni yakhe ethathwe amaphoyisa iringa. Kanti uzothi mayebona ukuthi leyo phone call iqhamuka kwefoni yendodakazi yakhe uMinG, waqala uKim washala amaphoyisa lapha epolice station. Wathi uKim mayi-answer ifoni yendodakazi yakhe akangathola mpendulo. Mase sibuyele esikhathini esidlule siyabona ukuthi umngani kaMinG uRayong wakwaboleka ifoni kaMinG bese esikoleni ethi uRayong ngobe yakhe ithathwe uthisha ngoba ubeyisebenzisa kufunda. uRayong esikhundleni sokuthi abonge kahle kuMinG ngefoni, uRayong wahle kuMinG ethi usaphatha ifoni yakudala kanje. Nokwathi lapho uKim esefikile ekhaya uMinG wacela ubaba wakhe ukuthi ucela amthengele ifoni ewumhlobo omusha. uKim ngokuthi wayenganqabi lutho kwindodakazi yakhe wamthengela ifoni entsha eyihambisana nenye i-keyholder eyi-heart nama-earphone e-bluetooth. Mase sibuyele esikhathini samanje uKim usashawa namaphoyisa
police station wathi uzama ukufonela ifoni kaMan G wathola ukuthi isicishiwe off. uKim wacabanga ukuthi njengoba efona kanje kodwa ifoni yakhe ingatrackwa uGong Chul. uKim ecabanga ukuthi uGong Chul ngeke aze ayifikele yena. Siyathola ukuthi ngempela uGong Chul wathola ukuthi ifoni kaKim idetect ukuthi ibisebenza epolice station. uGong Chul wathumela abantu ngokusheshsha ukuthi baphuthume khona lapha epolice station. Kodwa kwakuthusa ngalabo bantu ukuthola ukuthi labo bantu bebesondelene kakhulu noKim, esithola ukuthi omunye lo wesifazane osebenza noKim uSanga, owesibili uMr Lim umakhelwane kaKim ongaphesheya ofihla amabhomu nezinhlamvu nezibhamu endaweni yakhe enze ngathi laundromat yokuwashela. Abantu ababepretend ngathi basondelene noKim empilweni yakhe ejwayelekile babeyifihlile ukuthi bama-intelligent operative undercover. uGanchan wayesacabanga imibuzo kade eyibuzwa indodakazi yakhe uHyrie, wayefuna ukwazi ukuthi kanti ubani lo Kim ubaba kaMan G. uGanchan watshela enye indoda eyisekela lakhe igama layo uNam ukuthi ayimenzele research ngaleyo nto. uNam wafika kwikhompyutha waheka kwi-account yefoni kaHyrie, wayebona i-conversation ebephakathi kaMan Ho noHyrie la bebekhuluma khona ngoMan G. uNam wabona lapho ukuthi kukhona into efihlwe ngane kuthiwa uHyrie abangayazi bona benobaba kaHyrie uGanchan. uGang Song wayesafuna ukuzobulala uKim wagcina efikile emzini kaKim, wafika wathola nanokuthi uKim unendodakazi egama lakhe kuthiwa uMan G. uJing Chul wafika naye emzini kaKim ngokuthi wayeyisola ngokuthi unikeze uGang Song i-address kaKim, nokuyilapho lawo madoda ashayana khona emzini kaKim engekho, nanokuthi phezu kokuthi usenesikhathi eside uJing Chul agcina ukulwa kodwa wakwazi ukubhekana nempi yakhe noGang Song. uGang Song wakhipha isibhamu wadubula uGang Chul wayevika ngesicabha sefriji. wasuka lapho uGang Song wabaleka. uJing Chul wayijaha le ndoda uGang Song yayibaleka kanti bazothi bephuma bejahana kwangena uMr Lim owayecashe ngemva kwekhethini sonke lesikhathi. uMr Lim wakhipha ifoni wafonela uGong Chul emtshela ukuthi abaseNorth Korea sebethumele esinye special agent ekukholakala ukuthi sizozingela sibulala uKim. bathi besakhuluma uMr Lim noGong Chul, uGong Chul wabona ukuthi ifoni kaKim isidetector endaweni kaHansu la jimisela khona izingane ekarate. nangempela uKim wayelapho ezocela umngane wakhe uHansu ukuthi akamsize ngoba ingane yakhe uMan G ithunjiwe. uHansu wethuka kakhulu ukuzwa lezo zinto ezenzeke ngesikhathi eboshiwe. waqala lapho uHansu wasebenza ngefoni kaKim for ukuthi akwazi ukutrack kaMan G. kodwa khona lapho kwangena uGong Chul namadoda amaningi ahlomile ngoba basebezodubula ababulala uKim. kodwa abangane ababili uHansu noKim babambisana kuleyo mpi ukulwa nalamadoda afika noGong Chul. ngesikhathi kushayana uGong Chul noKim, uKim wakwazi ukubamba isibhamu sikaGong Chul kodwa uKim akamdubulanga uGong Chul, kunokuthi amdubule wavela wadubula i-fire extinguisher le yokucisha umlilo enzela kugcwala upowder wayo la endlini. okwagcina bekwazile ukuphuma babaleke kodwa bathi uma befika ngaphandle bafica besalindwe enye inqwaba yamadoda kwaqhutshekwa kwadutshulwana khona lapho. nokwathi sebekwazile ukuphumela ngaphandle uHansu wadubula amathaya ey'moto zalamadoda ukuze kungabikho lula ukuthi bakwazi ukubajaha. bahamba baze bayofika kwenye hidden location yabo endaweni yabo abayazi bodwa ukuze bangene kuleyo moto eyi-bulletproof engadubuleki ngoba kuleyo moto vele ngaphakathi kwakunama-hacking gear namakhompyutha besakazokwazi ukuqhubeka nokuhekha ifoni kaMan G. emotweni uHansu waqhubeka nokutry ukuhekha ifoni kaMan G. ngaleso sikhathi uKim edrayiva le moto yabo eyi-bulletproof. akusubeke lapho part 2 silindele upart 3 ozolandela. siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebell ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer on the beat.